Udokotela awuthwalisi? Ngiyathwalisa ngoba manje umuntu, mangithi manje uyazi leya muntu akahloniphi, la muntu abantu akabazi, umshaya ngestroke lo, ngizomshaya futhi. Ingakho mina mangihamba ngithemba umuntu wami kuphela. Mina ayikho inyanga noma isangoma ongangithola ngihamba naso ngithi hayi, sisebenza ndawonye nale ndoda, hayi le ndoda ngiphila nayo. Mina nginyanga elaphayo. Noma ungaletha umuntu manje uthi lo muntu akalala ebusuku, uhlushwa izilwane, uhlushwa isipoki, ngizofike ngimlaphe lo muntu. Ngisho ungaletha umuntu manje, afike umuntu manje athi kunomuntu ongimise kabi, ongiphazamisayo, ongihluphayo ibhizinisi lami, ngithi mina hey, kudluza lo muntu, noma lo muntu umshaye ngesilwane, umshaye ngestroke, alele phansi lo muntu kuze uphile kahle. Awukwazi ukuqhamuka wena.